Egameni lothando kwaqhephuka izimpondo zezinkomo ekwalotsholwa ngazo, kwachitheka izinyongo ezibayeni zabanomzane, kuhlanganiswa abathile. Egameni lothando kwagqashuka izimilo, abanye baphuma bashiya amakhaya baya konhliziyo ngise. Egameni lothando kwagqashuka isibeletho, abanye bakinya abantwana besabancane, kwachitheka ubisi ezindlini zangasese. Egameni lothando kwalahleka izinto eziningi, kwadonswa amadoda ngezintshebe. Egameni lothando amanye aphuthuzwa yonke ekade enayo imali, kanti egameni lothando kwabunjwa amakhanda emaceleni. Egameni lothando kwalahleka inkolo, kwalahleka amasiko. Egameni lothando kwalahleka into eziningi.